Sikubingelele sikomukele kwi-channel kama ku-Pastor WeNingi. Ngiyathemba la khona njengamanje uyaphila. uNkulunkulu engathi ngaqhubeka ke kulonde ekubusise ekuvikele ke kuzona zonke inkinga nezitha zakho bese eletha nje impumelelo kuphela empilweni yakho. Yonke into ethinta ngezakhe izandla engathi ngaphenduka ibe isibusiso. Nabantu abaseduze nawe bonke abayizitha zakho uNkulunkulu beqhalise bese kulapha abahle abasondela eceleni kwakho ukuze bakwazi ukuthi bakulekelele ukwakha impilo yakho ibe ngcono. Namhlanje nesoyisibheka la iphupho elika happiness wakangcobo ukuthi ke sawubona Pastor, mina ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini uma uphupha mhlawumbe ulunywa ke inkalankala ngalanyelwa yizinja. La into oqala singayiveza ukuthi uma uphupha ulunywa inkalankala uphawu lolu olungaveza la ukuthi ngenzeka uzobhekana nenkinga ongaba ukwezothando noma kuzohlangabezana mhlawumbe nezinkinga phakathi kwakho mhlawumbe nomunye nje umuntu ononya. So uma uphupha la mhlawumbe uboni nje elungile futhi ekuvikelayo lolu phawu suke selichaza la ukuvikeleka mhlawumbe ongahle ukuthola ithongweni lakho noma ke uma ukuthi mhlawumbe ubhekene nesitha noma ke ubhekene nenkinga isuke iqhaqa uyabona. Kepha futhi uma uphupha la ulunywa inkalankala kepha ke inja mhlawumbe ekulamulele noma lezi nje zikulamule lo phawu suke lusho ukuthi ke mhlawumbe ithongo lakho lizongenelela futhi lizokuvikela isitheni sakho esinonya noma ke kumuntu omelene nawe nje empilweni. Kanti singasho ukuthi inkalankala futhi ngamela umuntu ononya umuntu omubi bese mhlawumbe inja futhi ngale kokuba yithongo elizokuvikela imele nje mhlawumbe umuntu onobungani nolungile mhlawumbe ozobe eqotho ozowathi ekulekelele inkingeni onayo noma akulamulele kubantu ababi noma kulo muntu omubi empilweni. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ke engathi ngaqhubeke kulonde kubusise njalo. Ungakhohlwa ukuvakashela nama video esiwenzile ngaphambilini wabheke nawo nakhona khona ungacosha bese ke ulike each and every video oyivakashelile kuqala ngayona lena ke.